Joseph started ngoMaskandi, right? Because uMaskandi it was called Zulu blues. So abantu ababeperforma nje. Wathinta ke indaba ebengithi ngizoyithinta nje ubuqhubeka nje ukuthi kahle kula esiginqini. Yeah. Vele mawuthinta iblues na umculo nje as blues udlala kakhulu intambo. So ngasho ngithi uqala kaMaskandi ube ngathi uyingxenye yeculture kaZulu. Isiginci esihambisana nokuthi kuthathwe ingoma ebeyivele eculwa culturally kwaZulu. Zafakwa isiginci. Yeah. Mamela ngathi piano. Ngiyanimamela ipiano. Uthanda bani piano? No, listen. Yayifake ngoko. Anginayo ifan ukuthi nginalo but ngiyabamamela bonke. Mamela ngithanda no farm music. Farm music. Dumela ndikono ko dumela ndiroko dumela. Nyazi farm? No. Azi lo umculo wabeSuthu, umculo omamelwa elisuthu nase Free State ke ngalena ke manje sesikhuluma ngensizwa ke manje abohupulo ke manje sesikhuluma ke saphinda sabuya ke futhi madoda ukungcono ekhaya kodwa Ungcono ekhaya. Akurento ekhaya akunarento ekhaya kumnandi nje kunjena nje sizihlalele kumnandi asina lutho siyazixoxela nje kumnandi ngijabulile ke futhi namhlanje ngijabule every episode Hayi kumnandi phela kumnandi. Kumnandi kunjena and I'm very excited. Ake ungeneleke futhi umfo wa computer ixamxamiyeketela madoda phansi exhobhe limathi lapho ngidabuka khona umfule ngiphuza umzimkhulu awuhlehla ndoda yangena imbodula madoda uZulu ukalumeshe madoda inofisa ngafofa ngamalayo madoda hayi ngiyakutshela ngithi mina ngavunywa phansi ebhayi bathi hayi nje izidimani ngavunywa kwapha kwaHlubi ngavunywa amanzini amnandi kwaVali bathi hawu njasari ngavuma egoli kanye amapheli ngoba mntombi yafiwa abafana bami bathi hayi lo angeke babuye no ngeza bebani ngiyakutshela umoto kwamamnandi ngisho ungaliphinda kabili Awusuka. Ngiyanibulisa ngithi siyalibonga ukuthi ni hleli nathi la ekhaya angihambi ngedwa ke ngiphetheke intokazi ke Nhlumagatsheni odabuka phansi emzimkhulu ke phela ngokuhlala ola eGoli Magatsheni Sanibona. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ayi uqinisile impela siphethe isiphalaphala sentombi. Hayi. Nama ke ngibingelele kunina. Ngibingelele kubabukeli ekhaya. Asibonge Bhovunga. Obingelelayo ke insizwe engaziyo sithi tshitshile ngulube insizwa sambuka samnyonkolo zakayishaya ngendukusha ngesoqoqoqoqo basinkomanga zayifuna ukumqabula. Bathi ukuhlehla kwenqama ubonwe izintombi ezimhlophe kwanto ngasibomvu zaconsa amathu umzulu kaMjitho amazinya amhlophe waqhathwa le emahlabathini. Hayi mntana. Ditha amahlabathi. Hlekiswa ngami. Usesanini eLundi awu. Hayi singafika noma yini oLundi isikhathi masivela nje singafika. Ake sihambeni phela nale ne production phela yakwazi ukuphuma yabona bavuma bakwazi ukuphuma ake sike mhlombe siyashaya nje ishoot nje eLundi nje phela mina ngiyazi ngakafiki phela hayi futhi nje ufika ubhema ukhola nawe indawo nje yasemakhaya enhle imi ngezintaba imi ngemfula enentombi ezinhle. Awu phela ke kubokwazi intombi. Ntombi yafika abafana bami nabanjani? Hayi siyabonga. Uzasisa nini eSoweto? Protea Glen. Protea Glen. Wanginganisa emzimkhulu. Uyabona siyakhona phela. Asena mzimkhulu akithi phela mina ngibuya lapho ufana nje ngiyekhaya but ke phela sikhaya emzimkhulu kumnandi ke emzimkhulu. Ayikho ke indawo emnandi nje kaNomzimkhulu uthi ngintshele ke nyani nje. Kumnandi ngale nake futhi thina umuthi siyawuthanda ke phela qinisileke lapho siyathanda ukuncokola siyathanda ukuthi abantu mabefikile
sibaphathe kahle inyama iyadliwa ke lapha ekhaya. Hayi kuzwakala ngathi impela sisihlobo ngoba nje nathi kwaZulu sokuphatha kahle. Yeah. Hayi ke. One day one of these episodes nje sake siphumeni sithi ukushiya istudio nje sithi ukuhamba. Hayi kodwa ke mina ngcono nesithombe sengisibonile ukuthi hayi zinhle intombi zangakhona. Uyabo? Uyabo le ndaba? Abazokuphatha kahle ke futhi bazokuphatha kahle kusekhaya lana. Nje lana there's no right, there's no wrong, there's no anything nje kusekhaya ekhaya kunjalo nje. It's nice at home. And lana we are saying we are at home usekasi, you are at home usemakhaya, you are at home usema suburbs, wonke ama topics esabe sidila nawo nje ikhaya nje, talking about things that are affecting thina as abantu, as a structure of ekhaya. Ekhaya kunomama, kunobaba, kunosisi, kunobhuti, kunomalume, zonke nje. So we'll talk about that, and like I said, that we're still going to have more of this conversation. Lapho khona sizobiza khona ama-experts, ngoba thina sona ama-experts, sobiza wona. Hayi namhlanje ukuphathele topic emnandi, ngiyazi ke webhovungani, ngiyazi ukuthi lezi ke uzozithanda ke lezi. Hayi ake sizwe. Namhlanje ke sikhuluma ngomaskandi. Sikhuluma ngomaskandi ke namhlanje and futhi ngawuthanda ke le ndaba esikhuluma ngayo ngoba umaskandi kahle ngifuna ke sike sizwe ukuthi umaskandi kahle is the maskandi beefing with electrum amapiano noba kwenzakalani, and singakayi nje kude ngifuna ukwazi maskandi or piano. Masiqale kuwe sibo, maskandi or piano? Maskandi. Hayi Obvious. Maskandi funa ukuthi ubuze. Madoda akasho ukuthi like thanda umaskandi ngoba nami ngiyasho ngithi hawo madoda, hayi electrum sizake sibone Friday night okwamanje asihleli nje lapha kumaskandi lapha sithi qhe nakhona. And do you think umaskandi ulendile ukhona noma umaskandi is just now having a moment izophela nje lento enzakalayo manje njengoba izodlula nje njengamanye amajandra akaba khona adlula, but do you think it's gonna stay? Dala wabakhona umaskandi usakhona namanje, uzoqhubeka futhi ube khona. Safika le phesheya sokhuba, safika sasindondo lapha, so nje umaskandi iyinto esazoqhubeka. Yes, uqinisile kunjalo. umaskandi umculo wesintu mudala kade lokhu khona. Mangathinta nje lapha emuva uzokhumbula koshwini nomuntu ekhala bethi ngafa. Hawu madoda, sokudala mawuqhathanisa mhlambe namapiano masha. amapiano Masha kakhulu. Kodwa ke ngiyangithokozisa ngibona ku social media insizwa ziyasebenzisana. Ngeke ngabona lapha uDaliwonga performer lapha ingoma kaKhuzani. Hayi bothini la kimi. Ngiyakutshela kodwa ke futhi mawubheka phela na nomthandeni kade featureishe uma ngicabanga ukuthi intokazi ebigxile kakhulu ngapha kumapiano, so kuningi kusebenzisana kuningi. Why do you think maskandi is cool again? Because ukhona vele umaskandi asali, but manje we're looking at the numbers. Sibheke abantu abafana nabo aboKhuzani, sibheke abantu abafana nabo SK Iskov. It feels like umaskandi is cool again because now it's making numbers that are almost similar with piano. Why do you think now suddenly now umaskandi is cool again? Ngathi mina umaskandi uhlangene kakhulu neculture. So into kahle engayindawo. Yabona nje kwaZulu umaskandi iwona esikwazi ukuthi si express ngawo noma kunini futhi mawubheka nje izinto ezenzakalayo uthathwa serious umaskandi kwaZulu. Uthatha serious. Phela abantu bayafa nokufa nje ngokukhuluma ngomaskandi. Uyabona into engikhuluma ngayo. So kunjalo nje. Do you think TikTok is playing a role of making umaskandi cool again, or just umaskandi nje ukhulu without TikTok? Ngifuna nje siyikhulume idlule. Umaskandi awuqalanga kwaZulu. Qale. Umaskandi noba nawe are you having that view vele? Umaskandi started eGoli ngabantu ababuya eZimbabwe, right?
there is, I think it was Joseph. I think, but I will get the name. I will get the name. Silly post. I think Joseph started ngoMaskandi, right? Because uMaskandi, it was called Zulu Blues. So abantu ababeperforma nje. Wathinta ke indaba ebengithi ngizoyithinta nje ukuqhubeka nje ukuthi kahle kula esiginqini. Yeah. Vele mawuthinta iBlues na umculo nje as blues udlala kakhulu intambo. So ngasho ngithi ukuqala kaMaskandi ube ngathi uyingxenye yeculture kaZulu. Isiginci esihambisana nokuthi kuthathwe ingoma ebeyivele iculwa culturally kwaZulu zafakwa isiginci. Yeah. So ngeke ngivume mangathi uMaskandi uqale wenye indawo. Izwe ukuthi ngisho ngiyakuzwa lo show. The Zulu people, which is us, then we perfected uMaskandi and then we made it more urbanized. Ifana ngokuthi I think the first Maskandi artist that actually became quite, I think uMashesha Ngeke ingqwele ngophuza ushukela. Phuza ushukela. Yeah, uphuza ushukela was the first one. And uphuza ushukela was trained or learned guitar from those guys base Zimbabwe. And then yena ke he mastered and he started mastering that, and then he urbanized it ukuthi waya ku studio ke wasuka lapho waze wangena na what is this, the electric guitar. But nje bengifuna nje sidlule lapho ukuthi ake sibekeni kahle umlando wakhona. Ngicabanga ukuthi sababiza nabantu abakaMaskandi bazokhuluma lo mlando, but uwona kahle Zulu people mastered it, and let's not gatekeep uMaskandi. uMaskandi owethu, and ngithanda into ekakhulunywa uKhuzani washo wathi uMaskandi kahle phela so global. Njengosho nawe Makatsheni ukuthi it's almost even overseas bayaya khona manje and they perform. So yeah, kunabanye abantu engaziyo ukuthi they are trying to gatekeep, but basebabiza ama artists kaMaskandi ngabantwana babo. Masiyekeni lo nto uMaskandi is for everyone, and to show that it's for everyone I want us to talk about the numbers, right? And after lama number ngifuna ngiwabhale phansi izwa ama numbers akhona thini. Maskandi YouTube, uGush is the first to reach 1 million views within 24 hours. Cabanga. Paris has over 21 million views. Ngiyakwazi ke wena Makatsheni ngathi ngeke uzithande kahle lezi ngoba phela wena ukhuba angathi uye kakhulu lapho. Uyazivuma le number? Uyazivuma? Ubani inkosi? Kusamele ngenze research. Kusamele. Ubani inkosi? Sikhuluma ukuthi ubani inkosi kaMaskandi? Ukhuba? Yebo. Okay. Ngasho nje cha umbono womuntu phela ebukhosini ngokomculo. Angithi sinama Blue Nation. Yeah. So inkosi yama Blue Nation ngasho ngithi ukhuba. Okay. Kube ne Red Nation. Okay. As a Red Nation ezikamthandeni SK nazo zithi uyinkosi kaMaskandi. Yeah. But ke manje phela uma ubheka laba abezayo ka bomafika izolo ke manje bazengenye. Uma fika izolo ukhiphe album, ukhiphe ka2 last year. Ukhiphe ngoMarch, wakhipha ngimile po. Anhle ngabo June ngabo October lapha wakhipha wathi uzancenga unyoko nje uyezwa na ukuthi ziyakhala lapho. But ke sibona sibabeka apha kubona amakhosi. Singabuyela endabeni yama numbers. So uMaskandi ke wathi ukusalela emuva because bebegxile kakhulu kuma CD because bebekwazi ukuyithengisela bona. So uqala kwabo ke manje ba attend i-social media ela aqale khona ke ama numbers akhomba ukuthi uMaskandi mkhulu une following okwenza ukuthi manje kuze ke nabaculi bakwamanye ama genre bezoba ingxenye yaMaskandi. Bazoba ingxenye kaMaskandi. Do you think we have more loyal fan base kuMaskandi than amapiano? Yep. I think it's both fair. It's both fair. Yes. So when uyamamela kwathi piano. Ngiyanimamela ipiano. Uthanda bani piano? No, listen. Yeah, ifake ngo. Anginayo fan ukuthi nginalo, but ngiyabamamela bonke.
Yabamamela bo Yes. but nje ukuthi nje ubani yamazi utheology HD. Mina ngithanda utheology HD. Shout out to theology HD. Youngstana. Uyangstana ne? Yeah. My jive noba nje ecula nje. Umecula. Mayicula. Okay. Uyamamela piano. Hayi ngiyangilizwa but yeah ngiyalalela futhi umculo omnandi kahle nawo kakhulu. Yeah. This when ngisakhuluma ngale this blow up kaMaskandi that you are seeing now. Because manje they are filling up stadiums. Nakudala kwakunjalo. Wami. Nakudala kunjalo. Nakudala Xoxela thina ubani wakudala umgqumenye. Indidani. Okay. Yeah, Yes. now fair. Phela mawukhuluma ngomgqumeni phela. Angithi yabona ukuthi uMaskandi mdala kule topic. So akuqala ukublow up manje. I think nakudala kwakunjalo. Ngisho ukuthi into eyenzakela ukuthi manje upgradele kwi social media nakuma online stores like online music stores ilapho usufika blow up khona wangazibeka because awuzibeki manje ukubona wonke ama chart ama top 10 yeah. But as makhuluma ngendaba kaMgqumeni I feel like Nendidani. Nendidani. Ungashiyi. Ungamshiyi. Hayi ndoda kudida abaningi. Bachitha amajiki bathi kodwa bachitha amajiki. Okay, but I think there was also one of the greatest eras kaMaskandi. But I feel ukuthi if in Umgqumeni was still alive now. Phela lezangoma zakhe namanje nje thando lethu ngifela ubutata bami but okay that's fair so we can't say they are filling up but they are filling up stadiums now but they are, okay and mina I'm a little bit reluctant right Maskandi bakhipha umuntu ukhipha ka2 ngenyanga ukhiphela uEaster akhiphela uDecember mawuthi kosa catch up kule album song ne album mawuthi catch up kule album song nenye album cabanga ukuthi the way izinto zenzakala khona manje you can't even catch up ukuthi ubani ukhiphile uthi samamele lona sokhiphelo uthi samamele lo sokhiphelo do you think we'll have a overindulging fatigue? Maskandi artists are so creative, like they are so creative bayawazi ukuthi ba integrate ngathini umculo nezinto ezenzakalayo ngaleso sikhathi like abanqeni ukucula ngento eyenzakalayo ngaleso sikhathi so into eyenza ukuthi kube ngathi bahlezi be relevant because bacula ngezinto ezenzakalayo ukubona ukuthi ezinye ingoma basuke bekhuluma ngezinto mhlambe trende ko TikTok kuphuma ingoma kanjalo mhlambe sizokuphutha vele ngoba nazo sizotrenda fast siphinde zinyamalale kodwa lokho ngicabanga ukuthi nabo ipressure from amanye ama genres njengamapiano bayakhipha abaculi bahlezi be relevant abaculi abakhipha njalo yayibona lento bayaziwa kakhulu inamba zabo hlezi phezulu so nabo ke ba under pressure ukuthi baqhubeke nabakhiphe ukuze umuntu abe ibrand eyimele ayezwakala mabeka kanjalo yezwakala but I think we really need to reconsider the structure but ke khipha mafuna ukukhipha nje futhi khichwe kube baningi ke mina laphana kwa TikTok modo ke mina ngifaka ingoma engizithanda kuphela nje umncane umkhulu uyamanyelwa mina mangithanda nje ingoma nje ngiyayifaka nje kube mnandi kube njalo uyabona ukuthi nawe uzokwenza ukuthi uMaskandi ungaphelelwa ayilento injalo nje futhi nje hayi ngicabanga ukuthi nje nasisabambe ngoshuni kodwa ke mina phela ngithanda no farm music farm music dumela ndikhono ko dumela ndiroko dumela Nyazi fam? No. Azi lo umculo wabeSuthu, umculo omamelwa eLesotho nase Free State ke ngalena ke manje sesikhuluma ngensizwa ke manje abohupulo ke manje sesikhuluma ke hayi masiyeke nje masengena lapho nje zabe sesithi but ke I think masivala le ndaba ukuthi yazini siya either uMaskandi or upiano ifamu we know that South African music is winning yeah aswineni yikho lokho okukhulu kakhulu futhi kube kuyangami ngabe siyagqugquzela ukuthi nabanye abaculi abazizobe namakhono baye studio
bakhiphe silalele umuntu ukhula kanjani. injalo futhi benze nasekhaya esoxoxa Bafike basichazele ukuthi kwenzakalani. uyayibona le ndaba ozani ke baculi bakaMaskandi ozani ke baculi bakaFamu ozani ke baculi nje abaculi traditional music ozani sohlalana phansi sixoxe nani nisifundise futhi namanye ama-genres esingawazi phela yabo Spedi uyabona zonke lezo isindebele ngisho nabo banawo ababo lapho and would like to hear from you and actually interact with you sifunde kabanzi ngomusic. Ake ngibuze nje kanjani ngakwena umculo omusha uyawulalela nje ezen usukele nje ubheka umculo omusha noma uyawulalele ngoba suzwakele vele ukuthi khamba kahle. Mina ngimamela so ngimamela ka2 kunabantu engibalandelayo. Mina uMaskandi artist engimthandayo engathi ayilona nje yazini ama-album akhe nje wonke nje ngiyawamela ngiwa-pre-order. Umzukulu ya umzukulu nje it's non negotiable. Hayi umkhaya ke lo umkhaya. Ya umzukulu SK ngiyamthanda and so there are those artists that I follow them ontofo kanje mina kanje yeah insizwa ke leya khiphile ke futhi manje inzondo yenu so but I do have then I got suggestion. I do then listen to the new ones so YouTube lapha I've got ukuthi a new release of any Maskandi artist banikeza chance kodwa nje obuningi babo abanye nje banokuthi mabeqala nje bathi so nje bakhona engibamamela bomlando twins hayibo shout out to umlando twins shout out to umgidelwa shout out to uNgcobo uDumangeze awu madoda baningi nje sibamamelayo nje futhi ngeze ngiqede nje no hayi kezakala Magatsheni wena umamela kanjani le ndaba ngimamela sekudlulile mina abantu ngilalela nje seku sokuthe asebeyizwile ukuthi yashisa vele nale kanti encane ke mina ngangimeleke le album le kanti encane ngoba encane phela uthatha isikhathi sokuthi akhipheke yena kodwa siyazi mayikhipha ke awu pheka kamnandi liyansizwa futhi upheke kakhulu kuloko pheke kakhulu ya so nje abantu futhi abafana no asibakhulumeni abantu abafana nabomnotho nje ojikiji umlabalaba naye umlabalaba ngimthandi yabona liyansizwa la yashaya ayashaya ingoma angithandi ukuthi umkhalo usuka naye lapha sizwa naye kacese mlabalaba hayi busho nje ngisho ukutshela hayibo angithandi ke kodwa le ndaba ukuthi ni compare umlabalaba nomashesha angithandi umashelela umashelela angithandi ke le ndaba ukuthi nimcompare nayo ngoba nje yazi labantu boyithu nje bashaya ingoma nje different nje emnandi nakhona kodwa ke singayikhuluma phela kuDubai ngathi uyaphakama lapho hey mashelela inyinsizwa ke naye ya ukuthi ngapha phela uMaskandi kube umculo weinsizwa yabona so kube kufunakala ukuthi insizwa izona amandla nje khambe izizwana amandla obagcina mase lokube khale ngenhliziyo nemjolo kakhulu ugcina sengathi manje isasasaliyehla sebe nenhliziyo ezincane manje Maskandi bamanje akwazi nokukriticize manje ukuthi uzadale album injanjani le album enjanje yazi album ngikutshele one album that I got to develop to like and I didn't like it ekamnotho stop and go I ngasimamela masiqeda ukuphuma ngathi na bathuna ingoma ezama hits nje lapha azange ngithande the way mhlombe the way was structured nje hayi azange ngithande le album kodwa ukuhamba kwesikhathi ngayiphinda futhi le album hey ngabona udayi man kukhona into la so akhona ama-album anjalo and akumelanga ukuthi abantu ke bayithathe ngenhliziyo kumuntu the first reaction uyasho ukuthi hayi angathi lo msebenzi lo unjanjani bakhona abantu abakhipha kodwa uzukudana akhiphanga njengabekhiphile hayi kuba njalo uyabo le ndaba hayi ke asivaleni singakayi kude singakashaywa phela abalandeli bakaMaskandi phela ye lapho ke ekushaweni ayikho umuntu ozokushaya abalandeli bayaqonda ukuthi
kwenzakalani. Yeah. Abalandeli bayaqonda ukuthi umculo lo ophethe iculture uyazazi ke insizwe eziphatha lento ophakela umthakathi. Yeah. Izinsizwa egxile ngapha kumaskandi iyashaya induku into yakhona akusinto ofana kuyisabe induku. Yeah. Yeah, afuthi mntandi ke masishana ngenduku madoda ke sishaneni ngenduku nje umuntu akashiya isibhamu. Sishane nje ngenduku nje nakube mnandi kube njalo. Hayi. And ngale emzimkhulu induku yenisanganiso yemali. Yeah, lapha kwa TikTok yabo zabona unapho nami ngishaya khona. Ngayibona live mina ngeke. Yashaya induku ngale. Hayi lapha baze bebe nengozi ngeke. ngiyakutshela uyogeza lapha kudlala lapha uyogeza nje ushanje inhloko yashaya ke lapha hayi khanda nje uthi pha. Yeah, insizwa ufuna hlale zizwa namandla kungabe ukuthi sekuxatshene. Injalo hayi asivaleni kaMaskandi ngoba ke kodwa siyasho ukuthi there's an open invitation for any Maskandi artist who want to come azoxoxa nje nathi mhlombe ufuna ukupromote music wakho noma ufuna ukwenzana hayi woza nje sizozikhulumela sizixoxeleni kube mnandi kube njalo. Kukhona insizwa laphana omunye umkhaya ozayo okhuphukayo umfoka Simonyo usuka naye khona lapha kaCeza. Hayi wena ngicabanga ukuthi seniyazazi insizwa zakaceza ukuthi zenza njani naye. Hayi akathi vuthiwe ingoma la ngakini akathi vuthe kakhulu. So hayi umfoka Simonyo udedelile kodwa udedele isingle laphana. Insizwa naye engiyethemba ukuthi khulu okuzayo. Ngizayo ngimbheke uSimonyo. Umfoka Simonyo. Hawu madoda hawu. Asake simbheke sasimbheka ake mina ngiyayivala ke ngingazi ukuthi khona mhlombe ke okunye hayi phela bengekho ayikho phela singayivala nje kube mnandi kube njalo nje ngoba phela la ekhaya siyazixoxela kube mnandi kube njalo izabonana futhi ngelokuzayo ombhabhayisayo ke manje ngiyakutshela ngithi jabula wena ntombi kaGametso zala inxelo zala insizwa ziphelele ngoba bamvume eGoli bathi hayi nje egame lona ngoba eGoli madoda ntombi kuyafiwa wafana bami hake yabo nami sengivala nje ungakhohlwa ukulike ivideo subscribe follow ucomment futhi ungayivalela imbono ngaphakathi comment nje sixoxe akukho kungaphandle kusekhaya usho na ukuthi awapha ama artist owathandayo Maskandi nokuthi siwabheke phela sibathini ngesilungu bathi pluckers pluckers with the new music yabo le ndawo Magatsheni valisayo. Hayi ngiyibona ke bye bye.